Yazi umuntu mayephethe imali uyahlupha ngoba kezwa ukube into ehlakaniphile ngishela ibele. Ake ngiqale la. Kulento le yamaqembu lawa amasha asa imejayo. Lento kulanda abantu abanamava kuyipolitiki. Nenibaziyo ukuthi siba smart bangama good advisors. It won't help you guys ukugaina momentum noma trust kubantu. Lalela ukuthi into yenzakala kanjani. Umuntu osuke senegama politically sezakhela igama. Lo muntu lo mayefika kwiorganization yakhe akasenendaba nokubuild igama ngoba uvela uyahlonishwa. Into akanendaba nayo into ezomenza yena abe ngcono than lokho kade ekhona ngaphambilini. Angazi noma niyangizwa yini. Into ayikho kakhulu ngeorganization but singaye ufuna into ezomenza abe ngcono kunaphambilini. Angithola yonke akusamthusi kanti umuntu ofikayo usazosebenza asebenza ukuyibuildela igama lakhe nabantu abazokholwa kuyena. Even ngisho ngamnika 100,000 namhlanje. Leyo mali leyo uzoyidistribute kubantu akholwa ukuthi bayakholwa kuyena and afuna abakholwa kuyena more than before. Uthanda kakhulu umphakathi umuntu osuke sa image. Lo enisuke senimanzi nimthatha kwelinye iqembu noma nenzani. Yazi ngikhumbule enye into. Lapha umuntu osuke enezinto zobugebengu noma enamacala aphendayo noma mhlambe esolakala somewhere into nethini. Ikhala lakhe lokucasha lilodwa kulezi insuku kumele thambe kwi-MK. Definitely ageji. Uma ngabe uneyinkinga lapho ongakwazi ukuvikelela khona join iqembu lezepolitiki MK uzokwazi ukuvikeleka. Uma usolakala implicated noma into zo state captain ananjolela lo qembu lelo. Lapha enkathini untuli ngiyezwe ngathiwa ngazi noma ufund we-US noma ufunda kuphi. Engane into eyenzakalayo kodwa untuli is not gonna save inkatha. Into eyinkinga ngobabuhlabisa kule position akuyona akekho radical but uconscious kakhulu organization usmart babuhlabisa kakhulu ukuthi akasiyena umuntu mhlawumbe ovocal ngezinto eni laba benzani yabona into ukukhuluma ngepolitics wani monshaya buhlungu yabona like ziningi izinto ezenzakalayo untuli won't save indaba yenkatha untuli izinto eziningi I think they are personal all about personal interest nabantu abaseduzana naye abampraiseayo womlalela ispeech sakhe mayekhuluma hayi mina ayikho into ethene ngako ethatha ibuye ngithuse kodwa ke kothi